USicelo-Cele oneminyaka engama-45 ubudala, umama wakhe oneminyaka engama-67 ubudala, kanye nodadewabo ababili badutshulwa abalisa abangaziwa ngoLwesithathu. Kusenzima emndenini wakwaCele ukwemukela okwenzeka phakathi kwaleli khaya ngobusuku obandulela uNcibijane. Kubuhlungu, kubuhlungu nje wonke umuntu uyazibuza ukuthi kwenzakalani, kwenzekeni, ngoba umuntu onolwazi lo wenzile, abanye abasazi thina abanye. Phakathi kwezinto lo mndeni ocele ukulekelelwa ngazo kubalwa nosizo lokuvulelwa umgwaqo. Besicele kakhulu umgaqo ngoba malinethile la kwenzeki lutho, ukusibuka ukuthi kuzoba umthwalo mhlawumbe mawukuthi mhlawumbe bayafika laba basambele befika kunetha mhlawumbe bangakwazi ukufinyelela la. Nangosuku-ke lokuthi sesilanda labantu balekhaya badlulile emhlabeni, mhlawumbe makuwukuthi kuyanetha bengeke ngingeneke la, bezophoqa ukuthi bame phezulu bese silokhuza sibathwala ngezandla sibaletha la. Ngesikhathi ehambele lo mndeni, umphathiswa wezenhlalakahle KwaZulu-Natal uMbali Shinga udalule ukuthi ababekhona ngosuku lwesigameko kanye nomndeni wonkana bazothola ukwelulekwa ngokomqondo. Osonhlalakahle bethu abafike lapha ey'nsukwini ezedlule bazoqhubeka nokuba khona kuze kuphele, kodwa basibikelile ukuthi isimo sinzima kakhulu njengoba vele kulindelekile. So uhulumeni ukhonela lokho ukuthi abantu bakwazi ukuthola usizo. UShinga ubuye wanxusa amalungu omphakathi ukuthi angazibambeli umthetho. Makunezigameko ezifana nalezi siyabacela ukuthi behlise umoya badedele umthetho ukwazi ukudlala indawo yawo. Bakhale kakhulu nabo ngalokho ukuthi bayafisa ukuthi babuthole ubulungiswa babubone-ke futhi. Akaboshwa umuntu ngalesi sigameko kanti amaphoyisa anxusa ongaba nolwazi ukuba eze nganeno.